Ento. Yeah. Ngapo. Ngoja lapho kujenga leti. Right. So na yenza ya masifaka fakama la. Lapha nalifunda indlela ya ile iphinde lingana senza besimla nalola yini ubamba le yakhe ngale lento la la shati tin feta sit Lendon, let's take nezo 6. Let's do 16. Yakuthi uhamba 3. Yes. Yeah, and the other minute that control Luta, that's what we have. All right. No, man. Ngomba yokhale. Oh. Yabo. Abafeza ngazi azokunarana. Phephisa. Oh. Bafana wena fanele uyolunga. Ya, kumele uyolunga ndoda ungabusabuza isikhathi. Sicela phambili. Ambolunga wena ukubuza isikhathi. Suspect. Zosala, zawazi zosala. Njengomuhlathi. Suspect. Umathesana kanjani? Bafana, uthi angayigeja. Vele kodwa ntambama asuke khona. Ya, kuba uthuka nje. Kumele ayithathe impela nje masinyane. Kodwa vele umufike nje phethe emvoti athe kunisuka manje. Otho ngathi. Uthe yeah, isithina sakwazi uqonda lapha. Lapha? The straight. Yeah. Yeah. Indlela ngithongela ngeke. Oh, nikuqonda ukuqonda. Yeah. Umuntu. Ile ngisangafasholo lapha. Oh, yingeke. Oui. Up. Ha. Uthuo wala. Ha. Uzolimaza wena. Hayi ke. Limaza lokho kuzofa. Nawe futhi unethuba lokulimala. Zibambe kanje ngendlela ejwayelekile. Hayi lo nto. Sorry man. Unamandla. Ulithi manje leyanto la. Ukutwana tila ngidile ukuthi Khona. laba kade bewile phela ngeke ngikwazi ukuthi sihlahleni mhlawumbe uthatha amawe phansi. Amawe phansi awukho phansi.
mawususa ezitini uzoyibona njalo eline maze mphazamisa oyibuyisele we Putos Yebo. noma ungakuthosa phakathi Lethi la inhlabathi he ngifaka ngala. kodwa kunenkinga lesi ngaphansi sasiye Yafethu, sibonisane ngento eyodwa. Iyaphela le nto. Senza njani? Sikuthi noma sibhunga inhlabathi. Inhlabathi Inhlabathi iqala kusasa. Ikusehlisa iphi? This is 100. Abonakala. Ngenga 100. Umuntu yedwa Ulo ka-10. O-10 ababili. singayiqala. Kusasa ithini into yakusasa? Inhlabathi. Sasa inhlabathi kuphela. No. Angithanda ukukala. Ake ngithi i-target i-target ukuthi bakungenzeka mhlambe yabo Okunye sekuzo-edeka. okunye senga-edeka but i-target inhlabathi. inhlabathi. Ngoba mase sithi iyokuphela mase edeka okunye sesinecala mama. Sengithi ukuthi kuneliseka nje kwethu ukuthi inhlabathi Inhlabathi. isiphele. Imnandi ukuthi uyiqale phela inhlabathi. Yeah. Ithini? Vele phela siso ayidinise namuhla. Asingaqala ukukala manje enye into engicela ukufundisa wena. Ukukala kuyisona. Sometimes ngingasho ukuthi ena ngizofika ngo-1 ngo-2 Uyabona? uthi ngizothatha 100 Awu, siwoningi Hande kodwa mncane. ngono singathi thina sobona singabazalwane ilanguage yasezweni lethu ayifani. Angikhuluma iqiniso, jawahane esawushaka. Ya, ithi ukuthi ngathi uzosha 100 bazivela isini. Yabo vele Work, Isimo nje Singasakhona. singasakhona. Bale kuthiwa hayi, la ngizwa ngiyadilika lapha. Ayisho sengiyadilika ukuthole kazi. Ayikhona ilimi esizwe ukuthi uNkosikazi uthandile ukuthi uzokwenza njengokuthi njengasasa bathi lezi inhlabathi yakhona lezi mhlawumbe nokunye makwenza kodwa inhlabathi